Ukhwele wadilika omunye wabalandeli abakhulu bakaKhuzani owaziwa kakhulu ngelikaMax Makhanya. uMax Makhanya uveze izindaba zokuthi Ukhozi FM luyi-scam kubalwa nomphathi walo osanda kuxoshwa uSibongo Ngcobo. Uthi nje bona bengabalandeli bakaKhuzani baphumile endabeni ethinta Ukhozi FM. Into okumele nje yenziwe Ukhozi ukuthi lwenze ividiyo luxolise kuKhuzani Public bese kuyima bona bengama-Blue Nation bebuyela emsakazweni Ukhozi FM. Uphinde waveza nezindaba ezithinta uJumbo ukuthi akaphephise. Wasephinde futhi eveza nezindaba zokuthi Ukhozi lwadlala ngoJumbo lwamrobha kwezinye zezingoma zakhe okwakumele zihlukanise unyaka. Ngale ukhuluma kakhulu-ke nansi inkulumo kaMfuka Makhanya eveza lezi zindaba. Nakhu ukuphawula kwethu singoMakhanya mayelana nokuxoshwa kwesikhohlakali, ukuxoshwa kwensha, ukuxoshwa komgodoyi laphaya kulo msakazo lo ogcwele inkohlakalo ekuthiwa Ukhozi. Ngithi mina sishaya izandla ezinkulu singamabhinqa ngokuthi sixoshiwe isikhohlakali. Kusho mina ngumfoka Makhanya ngithi sibethi ihlombe ngesixhosa, sishaya izandla ezinkulu nje ngokuxoshwa kwensha ebicabanga ukuthi yona manje seyiwunkulunkulu lapha kulesa siteshi Ukhozi FM. Ukuxoshwa kwe-Queen of the Coast, the Queen of the Darkness, ebesicabanga ukuthi sona manje sesizwa ngaso thina singamabhinqa, sekumele manje sicontrolwe yiso lapho Ukhozini. Sishaya ihlombe-ke sithi ixoshiwe insha, ayihambi ingaphindi ibuye lapho Ukhozini. Kodwa asijiki emazwini ethu si-Blue Nation ukuthi ayikho into ephathelene noKhozi FM esisazoparticipate kuyo uma Ukhozi FM lungakenzi public apology esizweni samabhinqa, ngoba Ukhozi FM lwahlukumeze kakhulu amabhinqa ngenkohlakalo. Ukhozi FM kade lawaqala amabhinqa lwahlukumeza ngenkohlakalo. Kuqale ngokuthi unyaka uhlukaniswe amabhinqa oKhozini FM, indaba yokuthi kuke kuvotelwe nje ingoma ukuthi ayifakwe ohlwini luka top 10. Ivotelwe impela kuthiwe 150 ivoti ngalinye. Kusavotelwa nje ukuthi ingoma ayifakwe ku top 10. Ukhozi luqhuba inkohlakalo yokusikhuthuza. Besivota ngezigidi zemali, sivotela nje ukuthi ingoma ayiqokwe ezingomeni ezizongenela ukuhlukaniswa konyaka. Sisazovotela ke ukuthi manje ayiwine, ihlulele ingoma ezu-10 esuka inominate nazo. Siqale ithi kuphela samabhinqa esinikezwa leyo task yokuthi sivotele ingoma yethu ukuthi ayingene. Sisazoyivotela ukuthi wine. Ukhozi kade lahlukumeza siyibhinqa nation. Luthe lijika Ukhozi lahlukumeza uKhuzani. Manje uma ngabe uKhuzani esezame zonke indlela zahluleka, waze wenza ulive, wasiriportela siyisizwe, ngoba mayesenza ulive uKhuzani ubese reportela isizwe, besethatha indaba eyibeka ezweni lamabhinqa esethi bonani mabhinqa, nakho ngihlukunyezwa Ukhozini FM, ngihlukunyezwa umfazi. Sasukuma-ke samabhinqa, sasho sathi samabhinqa irespond yethu ithi ayikho into ephathelene noKhozi FM esisazophinde singenele siparticipate kuyo. Ayikho ingoma esisazoyivotela ukuthi ingene nokuthi ihlukanise unyaka oKhozini FM. Iqhawe lethu lithi lona luhlukanisile unyaka 2 times in a row, laqeda oKhozini FM, alisafune lutho. Nathi-ke singama-Blue Nation sisho njengeqhawe lethu sithi oKhozini FM asafune lutho.
unless mengase Ukhozi FM lenze i-public apology towards isizwe samabhinqa, in particular kuma Blue Nation, luxolise Ukhozi FM ngokuhlukumeza inkosi yethu siyisizwe samabhinqa okuwuKhuzani Mpungose Dlamlenze. Ukhozi uma ngase lungaxolisi, akho lutho, akho participation yamabhinqa ezoba soKhozini FM. Akekho umuntu oyibhinqa ozovota oKhozini FM, ngoba Ukhozi FM luyi-scam, liyawaskema amabhinqa Ukhozi FM. Zonke ingoma ziyaqokwa ukuthi zingenele i-top 10, kodwa when it comes to amabhinqa kuthiwa mawayivotele ingoma. Aluyiqoki Ukhozi FM ingoma kaMaskandi ukuthi ingene ku-top 10, kodwa kuthiwa masikhiphe imali. Kodwa amanye ama-genres ayafakwa wona Ukhozi, liyawaqoka engavotelwanga. Kade Ukhozi lasihlukumeza, luskema. Ukhozi luyi-fraud, luyi-scam. Ukhozi luyisikhohlakali sesiteshi. Jumbo mfowethu, uxolisa inhliziyo, sizokufaka kumhlobo wenene la sokuvotela khona uhlukanisa unyaka. Kumhlobo wenene, hayi oKhozini FM. Si Blue Nation singamabhinqa sivalile, asisafuni lutho ephathelene noKhozi. Okungcono Jumbo mengabe ufuna ngaleyo ndlela ukuhlukanisa unyaka oKhozini, uzovotelwa amakholwa phela. Thina samabhinqa sifuna lutho oluphathelene nalesikhohlakali samasimba somsakazo. Asifuni lutho. Leya nto wena Jumba ngazi usafunani kuleya sikhohlakali sesiteshi, ngoba sakurobha lesa siteshi wena. Kwakumele uhlukanise unyaka ngengoma ethi wena Nkosi uyazi. Sakurobha lamasimba lawa esiteshi, awuzange uhlukanise unyaka wena. Udeserve ukuhlukanisa unyaka. Kuyi ingoma yakhe ethandwa yonke indawo, etrenda yonke indawo, eqopha imlando, kodwa awuzange uhlukanise unyaka Jumbo. Ukhozi la kurobha wena. Angazi usafunani oKhozini wena. Ngithi ke singama Blue Nation, singamabhinqa, waphela mawukhuluma ngamabhinqa usukukhuluma ngama Blue Nation. Mawukhuluma ngesizwe samabhinqa usukhuluma ngama Blue Nation.